No Guidance, 8:16, The Uprising, KKCFM, the sound of KZN. It's Monday, which means in the third hour of the show, sihambe ke siyokhuluma ngendaba zaseThekwini. Last khuluma ngendaba ke zomkhandlu. Izimvamisa ke sesihleli nosobaba usodolophu umeya sisikhulume naye kula uNonkosi Siricaba. Kepha ke namuhla sizokhuluma noCouncillor Cyril Madlala, Thekwini Municipality Chairperson of the Governance and Human Capital. Behleli naye ke amasontweni amathathu edlule la esitshela khona ngentuthuko. Kanye namuhla ke will be no difference today. Sokhuluma ngendaba eyithinta ke ikhukhula lezi ke behlasele eThekwini namaphethelo. Phinde sikhuluma ngodaba loku register ke kwamaspaza shops njalo njalo, and also the recommissioning of the pipeline 53 which will boost ke water supply in the Outer West region. Uzokhumbula ukuthi uMadlala sihleli naye wakhuluma ngokuthi cha uyabona impela ukuthi kunemphakathi ekhahlameza ukugqoza kwamanzi njalo njalo. Lonto uyoyifakela ibuko uyothi na ebuya ke namuhla sesitshela ukuthi athina ama developments aphathelene nokubuyisa ke uzinzo in as far as water supply is concerned. Nangempela ke true to form usekhona la impela namhlanje sokhuluma ke ngokurecommission kwalo pipeline 53. Sikubingelele Madlala, sikwamukele kumsakazo weKagasi FM. Ngibingelele kuwena Thumbeza, ngibingelele kuSisimini abalaleli emakhaya. Siyabonga kakhulu. Cha uyibambeza qina impela ke in the absence of the mayor the Madlala, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Hlezi ke umbuzo oqala ke esifisa ukwazi ukuthi ke sibona indawo eziningi isikhahlamezwe imvula ehambisana nezikhukhula. What is the latest on this recent heavy rains? Yeah, siyabonga kakhulu. We want to assure our listeners ukuthi ama efforts siyawenza yonke imizamo siyayenza ukuthi bonke izakhamuzi zaseThekwini ekhahlamezwe imvula lezi ezisanda kudlula zikwazi ukuthi zithole usizo ngendlela ephuthumayo futhi ikwazi ukubekeka endaweni ephephile. Njengoba iThekwini idolobha elivamile ukuhlaselwa izimvula ezidala umonakalo omkhulu, amathimba ethu aka disaster management ahlezi ke eqaphile. Kunezixwayiso sizikhiphe njalo uma ngabe kuzofika lezi imvula. Siyacela ukuthi abalaleli bethu bakwazi ukuthi bazibheke lezo zixwayiso, bakwazi ukuthi bahlale beqaphile. Kulezi imvula zayizolo-ke zange weekend besingakezwa ngenhlanhla, besingakezwa umonakalo omkhulu othintela imphefumulo, kepha i-infrastructure ngala sizinda ikhahlamezekile kakhulu. Amathimba ethu njengamanje aphumile asemgwaqweni ayobheka umonakalo, uqinisekisa ukuthi yonke imigwaqo yavuleka, zonke izinto ziyakwazi ukuthi zihambe kahle edolobheni. Njengoba sasibikile-ke ngesonto eledlule ukuthi lapha endaweni yaseLamonti kwaba khona imphefumulo yabantu abayisithupha eyaswelekayo, kanjalo nokuthi abantu abawu-160 bakhahlamezeka. Labo bantu-ke sikwazile ukuthi sibasuse lapha sibatholele indawo yokufihla ikhanda yesikhashana ekuyindawo kodwa edecent kakhulu engapha ngapha edolobheni, ukwenzela ukuthi ngesikhathi uNational Department of Human Settlement kanjalo nomasipala besabheka indawo la bezokwazi ukuthi bakhelwe khona, ngoba ngeke basakwazi ukubuyela lapha la kade bekhona. Bebekwazi kodwa bona behleli endaweni bakhosele indawo ephephile. Yes. Mayor, hleze mhlambe ngikuhlale eMadevin la ngisesaba nengxoxo kanye nesinye isakhamuzi sikhama ngapha kuPhayindane endaweni yase eZwelibovu. Ukhala ngokuthi ke cha umasipala impela wafika emva kokubekhahlamezwe ezikhukhula za 2022. Wafo wabona indlela abakhahlameze ngakhona lapho. Ngiyaxolisa ukuthi sengikudonsa nje sengikubamba ngejazi ngoba ngiyathemba nawe ongabe iphathi yahulumeni ngaleso sikhathi. Kepha ke ngidlulisa nje isililo sakhe sokuthi bafika abantu bawubona umonakalo benze ithembiso ukuthi bayophinde babuye. Umphakathi wathatha ithembo lebeka kubona kuze kube namuhla 2025 akazi kube khona ke umnyakazo usuwenzekile. Lo mphakathi namuhla usanesilonda usaphatheke kabi. Mhlambe uma ubalalele manje mapha amazi kubaduduzi nobaqinisa idolo ongabapha wona lapha eZwelibovu. Siyabonga kakhulu nokuliqinisa ukuthi miningi kakhulu imphakathi esamile salinde ukuthi ithole usizo liqhamuka kakhulu ikakhulukazi malana nekhukhula. Lokhumbula ukuthi saba nezikhukhula ngo-2017, saba nezikhukhula ngo-2019, saba nezikhukhula ezinkulu ngo-2022, njengoba siloku siqhubeka siba nezikhukhula. Ngakho-ke lento i-waiting list iya ngokuya ekhula. Lekhukhula ka-2022 into ezayenza ebuhlungu ukuthi zadudulela abantu ababeselistini emuva ngenxa yokuthi
uma kuthiwa udilikelwe kodwa ukhona la ukhosele khona usahlele ekhaya compared to labantu abangaphezulu kwe1000 ababehamba befakwa zonke indawo ngenxa ukuthi iphelile ematendeni lapha ngiyakhumbula yes kwenza ke lokho ukuthi bathi ukuhlehlela emuva laba bango 2017 nango 2019 uphuthunywa kakhulu laba ababezodlela ukhisimuso eminyango nani kodwa siyabathembisa imphakathi ukuthi bonke abantu ababesehlini elibhalisile into yokulungiselwa indaba zezindlu ama-retaining wall nayo yonke into umasipala useyinhlelweni zokuthi akwazi ukuthi abuyele kubona to amakhansela abo. Councillor Madlala, you know, just last week besesivala lapha kulesonto edlule ukubhaliselwa for iPaza shop. So now I want to know ukuthi ngabe khamba kanjani, what are the next step bangaki abakwazile ukubhalisa. Are there any other problems that mhlambe enifacane nawo njengamanje eningasalungiswa kanjani? Siyabonga kakhulu uthe kuvalwa ngelanga lokuvala basebe around 6000 abantu abesebebhalisile osomabhizinisi abesebebhalisile eThekwini. Kulabantu kaba u6000 abafaka ama applications base 1450 kuphela abantu asesithe completed ukuthi seberegistile ibhizinisi lakhe lisemthethweni sengakwazi ukuthi ahamba ayoqhubeka asebenze. Bese yaba u4450 is a reflector as pending. Lokho kwenziwa ukuthi ama processes wasashilo last week khona kufanele beze bazolungisa ama details zabo kodwa nathi silinde uDepartment wa Home Affairs ukuthi afika azoverifya ikakhulukazi into ze compliance uverifya ubuzo balowo umuntu ukuthi ngempela akasebenzisi iID yomgunyathi kanjalo nokuthi bahambe bayokwenza ama inspections bayolibheka lo business ukuthi bekuthiwela kaMadlala ngempela akulonela kaMadlala ngegama kodwa operator umuntu okufika lezo zinto kuzothi ukuthatha isikhashana kepha ukuthi ubhalisile kufanele ungabi nalo uvalo ulindi process izoba khona kodwa laba abashiwe i-deadline bangakwazi ukufika bezobhalisa okucaca ukuthi kumele bawavala amabhizinisi abo ngoba kusukela ngesonto elizayo nje siyiqala into ye-compliance ayacheckwa amabhizinisi nesifika sithola ukuthi awubhalisile awukho nanosohlweleni abantu abalindile awuzange usihluphe esanhlobo business lakho likho emthethweni uzothathelwa inyathelo livalwe uthathwe njengomuntu otrader okungekho emthethweni kepha-ke ndakuba kunjalo sayivulile iminyango yethu ekosizakala center ungaya nasekhanseleni eziseduze nalapha a-business licensing ku-7th floor embassy building mowela lapha phesha kwase-City Hall phesha kwase-Shell House usakwazi ukuthi uye khona ufike ubhalise futhi akuvaliwe ukubhalisa into evaliwe i-deadline yokuthi mo-operator already kufanele ume kancane until i-process yakho ikwazi ukuthi ifinyelele lapha. A suggestion la councillor bengicela masiniqale compliance yenu niqinisekise ukuthi ikakhulukazi laba bokufika abadabuka ePakistani nalaba dabuka eSomalia ukuthi bakhombisa iproof yokuthi ba-odephi izinto ezisesitolo phakathi uma khona unemenite baveza ukuthi ba-odephi ngoba asihlangani nabo kule ndaweni ezama-bulk wholesalers baney'ndawo zabo bona la aba-order kuzona lezi ey'banga ukuthi kugcina sekukudla okuse-expayile kanye nokudla okusebenzisa ama-chemicals abanned la eSouth Africa. Siyabonga kakhulu into esizoyenza ukuthi masiyenza ama-professionals lawa azobenza ama-spot checks ne-compliance azobe checka wonke umuntu ngokufanayo ngeke sibatargete ngeke sibasingile out bona kepha wonke umuntu orana i-tuck shop nodayise kakhulukazi izinto eziya ngasethunjini ukudla kufanele akwazi ukuthi asikhombise ipaper trail ukuthi odaphi izinto asuke ey'odile ngoba akusizi ukuthi sibheke igwinya selivuthiwe kufanele siwubone uflower ukuthi awu-expayile sibone futhi neproof yokuthi uthengwephi leyo flower kanjalo xa ukuthi izinto ey'balulekile kumele sizenze. Councillor Madlala, Cyril Madlala, eThekwini Municipal Chairperson of Governance and Human Capital, as I said, Tekwini, on the Uprising on Gagasi FM, the sound of KZN. Thank you, Councillor, until next week. Thank you. Bahlala bethi kuthina singayimoshi lento